ukuthi manje sengishaya ama content amaningi ahlukahlukene yabo but nje eqaleni kwami if ngikhumbula kahle ngaqala ngangijela ukuposta izithombe zami ku Facebook yabo so there was this girl nje eloku igcizelela ukuthi why ufana no Tira why ufana no Tira yabo why ufana no Tira like ngayiboni yonke lento mina even namanje mfethu uyafana vele naye uMakoya yeah yabo mina ngiyona into engiyibonayo but sike mangenza ikusho kanjalo but nje yaqala lapho ukuthi wena why ufana no Tira kanje and then ngangena ku TikTok because at that time ngangi Facebook yabo so mangena ku TikTok tha wena why ufana no Tira kwavela kwaba nje hayibo indaba ufana no Tira mshita lo indaba ufana no Tira yabo into enjalo abasafuna ukuqondanisa befuna ukuthatha nama background ukuthi ayabazali so nami vele uTira ngangumuntu ongumlandelayo ngangimvumile yabo kanjalo because vele namanje ngimvumile because uTira vele I believe ukuthi face yabo ngiyambona nawo so ngaqala kanjalo ke face ukuthi okay why not face like use this opportunity ukuthi ngifana noTira maybe it can be worth it yabo so ngaqala nami ngathi ngaqala ngakhala ngathi why mina ngifana noTira and stuff kanjalo dreams yeah I got dreams yeah I got dreams yeah I got dreams let me do me now let me do me let me do me now let me do me I got dreams yeah I got big dreams I don't sleep cause nothing really comes cheap I be at the studio all day putting in the work gonna always never sleeping on myself gonna no ways giving in my all gonna showcase I got dreams for my baby yeah I got dreams for my daughter so give her what she needs in this world yeah so give her what she needs and support her cause see I got a dream I'm a man now but it's more than just a dream it's a plan now where you can put in that thing gonna try more until you find the dream you can strive for or even die for dreams yeah I got dreams yeah I got dreams yeah I got dreams let me do me now awusanibonani babukele emakhaya sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Ina Upopile hleli nolumkilwa kazinyaka njengonjwayele yabo nani niyazi ukuthi iqala lapho ukuqala nje subscribe yabo click subscribe button subscribe au click notification button ushare umsebenzi ukuze sikhule nathi because nani niyazi we are on that way of building manje audience ngempela for a podcast and for us to grow we need yabo more followers so kumahali ukusubscribe umuntu angasabi yabo awukhokhi ku YouTube for subscribing today I'm with my brother la uSamkelo kunjani bafu khamba kahle manje yakhamba kahle futhi khamba kahle ngiyabonga futhi ngokuthi ube khona nje kwi podcast kuyintokozo kakhulu futhi ukuba nawe la naye nami kuyintokozo kakhulu ukuthi ngimemile lana nangi-invite ukuthi ngibe khona okay hayi ngoba mfethu ngifuna babone vele sesiphatha nabantu abatrenda kakhulu manje yeah mfethu muhle nje nomsebenzi mfethu owenza online because phela siyabuka mfethu yabo online siyabuka mfethu and siyakuthanda ukuhlezi sihleka mfethu yabo sithi sihlezi besifunda futhi yabo nje i-content mfethu eyiphushayo it's very nice my brother it's very nice I know ngiyabonga mfethu ngiyabonga kakhulu mfethu if like umsebenzi engikwenzayo nami uyabonakala because vele inhloso leyo ukuthi ubonakale and ube like productive yabo hayi ngoba ke vele ke nje kunawo Upopile mfethu la siqala khona sifuna uqala nje siqala eqaleni mfethu siqale sazi kabanzi ngawe nje personally as a person yabo before size singene kuona kahle kahle umsebenzi owenza so manje uSamkelo nje for umuntu nje ongathi uyaqala ukubona manje ungathi uSamkelo ubani uSamkelo emini uSamkelo alright ngiyadlala okay ngizozama ukuthi ngichaze nje uSamkelo anguSamkelo ngakashezi ngisuka ePMB ngifunda khona la eHoward UKZN so ngi-engage kakhulu ku social media because nakhona noma kade ngikhula kade ngibona ukuthi potential ikhona noma kukhona engakwenza something yabo but ke nje ukukhulu kakhulu okuye kwangibeka lapha phezulu ukuthi ngifane nomuntu ade domile vele yabo uDJ Tira yabo yena ke ongifake yona yonke into namhlanje ba yeah uMakoya so angazi kodwa nje
mhlambe if like you want in detail mhlambe ukuthi ngenza ini mhlambe like I'm doing forensic eHoward yabo stuff kanjalo so okay manje uphuma kuphi ne-PMB angithandi kuba specific kodwa nje ngikhona ngase PMB ngakomba yabo Akabe ukuthi phela ngihlale kakhulu ePMB mfethu ngihlale 9 years lapha nePMB yabo ukuthi phela mina bengise UKZN campus le khona lePMB so thina asibanga ngapha because ngapha ngiyabona ukuthi ngathi yakhipha ngapha manje lapha e-university like uhlala 9 years ngihlale 9 years but ngihlalile lapha phela kunakhona mhlawumbe besihleli mfethu beziningi izinto esizenzayo mfethu yabo beziningi izinto mfethu from i-degree honors masters then umuntu wabona ukuthi ngeke isikole ngathi esangisebenzela ngalezo ikhathi because same mfethu yabo even nami mfethu like nje like ngahlule ukubalance between isikole and umsebenzi engiwenzayo but ke ukubalekela kakhulu nokusemqoka kuyikona ukuthi like ngiqedwe isikole yabo into kanjalo and mase ngiyabona ukuthi yini ke ezongisebenzela lapho because empilweni vele kufanele ubalance yabo khona kubalekile phela ukubalancisa nanokuthi ngesinye isikhathi mfethu impilo ufuneka ukwazi futhi nawe nokuyibona nawe ukuthi ukudrivela kuphi ukuze maximize ama opportunities mfethu watholayo because sometimes uthola ukuthi we end up mfethu hanging on to something uthola ukuthi ngeke isasisa ngaphambili yabo wena manje uthe wenza in khona eHoward I'm doing forensic studies yini into mhlawumbe no research enani nomaphoyisa phakathi because yeah it's kind of like khona amaphoyisa because they deal with evidence from crime so they are the first people abafika khona bazo collect evidence before kufika amaphoyisa yabo so yeah nanokuthi ke I love this job because iskas most people bayisaba ukuyenza and futhi ngiyawuthanda nakhona yabo yeah so nanokuthi kunanemali why forensic because yabo mina I wouldn't picture you as umuntu ngempela can be doing yabo i-forensic based kwi content oyikhipha because ngiyabona ukuthi kwi comedy space you are very alive yabo bethu angeke ngithi nje bethu some careers bethu akufanele wenze ngenxa ukuthi aligned nokuthi wena umuntu amahlaya noma aligned ngendlela ophila ngakhona yabo for some careers fanele uphushe imali yabo ukuthi uzoqhubha imali kakhulu so ngayibuka lento like ngifike basithi ukuthi okay iphi like i-cause engenziwa kakhulu abantu abayisabayo noma ilokhuza umsebenzi abawusaba kakhulu abantu so like ngabona ukuthi no like for forensic bayesaba idumba abantu bayesaba indawo enegazi kakhulu njengami nje mfethu mina nje ngisaba kabi leyo angibhengi ngisho ukubheka abantu wangomuntu oshonile lapha hayi so abantu abaningi abekho engage khona ukuthi babenze bona abantu abaningi bacela o-drama bafuna uku-actor benzeni yabo njalo plus ke phela nama standard courses uyawazi ukuthi ahamba kakhulu ama standard courses lawa vela aziwayo esikhula because phela uma sikhuluma iqiniso emakhaya thina mfethu ayi forensic into esayibona kuma American series kodwa forensic akusiyo nje career ongathiwa khona umzalo ngathi amboyenza because nasemphakathini akekho umuntu oyedwa yabo so mina i-forensic ngayikhetha kakhulu ngingalezo zizathu ngizisho ukuthi abantu bayisaba iskasi and futhi i-crime into eyenzeka kakhulu nanama accidents nje into eziningi futhi phela emzansi kubokwawo kahle futhi isazonyuka yabo ngisho ubheka ama stats uyabona njengoba phela indlala yanda mfowethu uyazi ukuthi na i-crime izothi but angisho ukuthi izigebengu zize kumina zizothi mina kufanele ngishawe ngoba ngizama ukuthi ngehlise ubugebengu cha ngisho kanjalo ngoba yabheda phela basekunjalo emzansi mfethu uyazi ukuthi okay into mfethu emzansi sesiyenzela ukubukwa vele yabo sesiphusha leyo so manje bekunjani ke nje mfethu ukukhulela ePMB ke manje ekhaya nikhule isimo sikanjani mfethu benibangani osisi mhlawumbe nobhuti okay angeke ngisho ukuthi ngikhulele ePMB but ngihlala khona ePMB for now cause ekhaya uma uthenga umuzi khona bo so ngikhona kakhulu most of the time so ukuhlala kwami nje bengihlala eMlazi ukhulelela eThekwini vele bengihlala eMlazi ngafika nje la ngizokwenza grade 3 yeah if ngingaphazama so ukufunda bengiphuma eBhulwa emakhaya maseBhulwa so ukufika kwami lana ngifike ngizofunda ngifunda primary ngizofunda grade 3
ngafunda incophelelo ngicabanga bayazi abaningi and then ngayofunda eMiyabank ngafunda eAlipo ela khona ngaqeda khona iPrimary yami and then ngamove ke ngayofunda eVila Bahle High School isikole strict ngampela lapha eMlazi bayasazi abaningi nanokuthi ngifike eVarsity phela ngene umuntu ohlaniphile mina but nje ngifike ngenxa ukuthi lapha ku strict kuyashawa nje kwenziwa uyafocus nje mina ngihard worker yabo so manje ngiyithola challenge kakhulu njengoba ngila eVarsity because manje ngisashawa ngisenziwa lutho so ngiyabona ukuthi bekuleke kakhulu wayi lecturer inendaba uma ufailile vele bazoyinika ibonus yabona because manje uzobuya vele uzoyiphinda le course exactly so nje ukukhula kwami mfethu ngikhule ngihlala nomana ngihlala nengane zasekhaya ezu2 ezisancane nginami because mina first born so engasho kakhulu ukuthi ukukhula kwami mina ngikhule nje ngomuntu ongekho ezingeni liphezulu kodwa nje sikhole sihlupheke ekhaya so ikona ngenza izinto kanje ngivela la ngivela khona earn some money and then ngihambise ekhaya yabo into kanjalo but nje isifiso sami kakhulu ukuthi ngishintshe like izinga lasekhaya even though ngasho phela ukuthi sihlupheka lokhu kodwa nje ngifuna ukushintsha isimo sekhaya ngoba phela sifuna monge somthetho futhi sifuna more yabo yiko vele sengicabanga ukuthi mina inhlupheko yethu vele because mawulala udlile yabo futhi uneshelter bese ungahlupheki ngesomthetho ukuthi phela usukungenazo ezinye izinto ze materialistic world yabo lezi ukuthi esikhathini samanje siyazidinga to survive so nje iloko nje first but nje ngize ngifikela kakhulu isikole ade ngifunda kusona mfethu yo hayi besiphela induku lapha besiphela induku sashawa phela ezikoleni sashawa nanokuthi kodwa vele ingane mfethu uma uzobheka ingane ayiyona induku mfethu ibuyidingeka mfethu because manje uma ingasekho because nasekhaya yabo nje nasekhaya ngikhule ngazi isibhaxa mfethu ngikhule ngazi isibhaxa even namanje mfethu uma akangitshela ukuthi if nje wenza wrong kanje ngisazokushaya uzube nentshebe njengoba ngiyamnanje shithi ngisazophela kodwa phela mhlawumbe nawe isazomila phela ikhona phela bese sekuyabambeleleka akuvele phela mayisifikile vele ibhadla vele ifike mawali yabo ifika mawali so ke manje kukhula ke mfethu ubuvele mhlawumbe wazi ukuthi you wanna do what you doing manje noma mhlawumbe ubunamanye amaphupho growing up then ashintsha along the way benginakho phela bese ukuthi like nje ngikhula because into engifuna ukisho kakhulu ukuthi impilo iyaforce mfethu impilo iyaforce ukuze ube izingeni eliphezulu yabo so benginakho even emaklasini benginakho ukuthi ngomuntu nje ovelashe into mhlambe kuthulekile bese kuyahleka yabo into njalo so beyikhona lento ukuthi okay lo muntu uzoba umuntu kanje yabo but bengingafocusile kakhulu khona yabo so because even ngingena kwami TikTok bengena nje ngingasho lutho abantu behleka ngazi noma mhlawumbe ngimobe kakhulu but ekukhuleni kwami nje bengenayo lento ukuthi no ngifuna ukuba umuntu kanje yabo because wonke umuntu akakhulukazi bebenesifiso ngifuna ukuba udokotela ngifuna ukudrive ibhano yabo kanjalo so nambe ngilo umuntu kanjalo yabo so ilapho nje lonto leyo but ke impilo yangithatha ngibika lana manje so ngiphusha umsebenzi wami engiwenzayo manje yabo but nje akukho okuningi lokho nje mfethu ayi ngoba phela vele ekugcineni kumele uyilalele mfethu impilo ukuthi ikusakuphi so manje ke ukuqala kwakho ukcreate icontent yini yakuqalisa nje ukusithathe nje usibeke nje from the first moment la so decide khona ukuthi manje ka wana do a video ke manje ke ukuthi manje sengishaya ama content amaningi ahlukahlukene nabo but nje eqaleni kwami if ngikhumbula kahle ngaqala ngangijela ukuposta izithombe zami ku Facebook yabo so there was this girl nje lokhu igcizelela ukuthi why ufana no Tira why ufana no Tira yabo why ufana no Tira like ngayiboni yonke lento mina even namanje mfethu phela uyafana vele nayo makhoya yabo mina ngiyona into engiyibonayo but ke mangenza kusho kanjalo but nje yaqala lapho ukuthi wena why ufana no Tira kanje and then ngangena ku TikTok because at that time ngangi ku Facebook yabo so mangena ku TikTok tha wena why ufana no Tira kwavele kwaba nje hayibo indaba ufana no Tira mshita lo indaba ufana no Tira bo into enjalo abasafuna ukuqondanisa befuna ukuthatha nama background ukuthi ayabazali so nami vele uTira ngangumuntu ongomlandelayo ngangimvumile yabo kanjalo because vele namanje ngimvumile because uTira vele I believe ukuthi mfethu yabo ngiyambona nawo so ngaqala kanjalo ke mfethu ukuthi okay
why not first like use this opportunity ukuthi ngifana no Tira, maybe it can be worth it yabo. So ngaqala nami ngathi ngaqala ngakhala ngathi why mina ngifana no Tira and stuff kanjalo ngasebenzisa lo because even uma first ngambuza ngathi ma why ngifana no Tira yabo. Ngambuza why ma ngifana no Tira first because angifuna uchaza okuningi ukuthi ubaba angimazi ubaba yabo. Even namanje ubaba angimazi kahle my real dad yabo. So angazi phela kodwa nje ngaqala lapho uthi okay ngisebenzise ukuthi ngifana no Tira ezihlambe nami umuntu ozovela lapha yabo. So ngaqala kanjalo ukuthi indaba ya Tira ngamfuna uTira ngamthola cabanga ukuthi I went to Durban July wearing my normal clothes. Ngathi ngifika lapha yo ngafika bese ngawumuntu ohlukile like angazi ngathi mhlambe ngumuntu mhlambe uqashiwe ukuthi ngizoqoqa udoti onje usuke bese ukusikiwe ngafika lapha ngabona ukuthi no hey bese ngomunye umuntu lana bese le environment engifanele yabo but ngenxa ukuthi kangazi ukuthi ngifunana yabo kangazi ukuthi mina ngifuna khona umuntu engimfuna like umuntu ozoshintsha impilo yami nanokuthi kwakuyiphupho lami ngakhona ukubona uTira like everyone uyajabula mina uTira yabo. So I went there mfethu ngamthola canga ngi outside the gates entertainment yabo but mfethu into engangiyizela ngafika ngayithola because ngafika ngathatha ivideo lapha ngafike futhi ngasho ukuthi no Tira ngifuna ukusebenzisana nawe kanje. So even abantu mfethu babe happy ukubona mina no Tira si together yabo. So they shared ama comment, they liked benza yonke lento leyo they were happy even nama ngihappy yabo. So moving along and then ngabona ukuthi ngeke ngixina abantu kakhulu ngendaba ya Tira yabo. So uTira unginikile like iopportunity ukuthi okay vela kubantu wena uzokwenzana masuvelile yabo. So ngaqala lapho okay ngenza ama video ahlekisayo as nasesikoleni ngivela ngomuntu vele oka avele nje ngomuntu ohlekisayo ngenza ama video kanjalo kwangisebenzela kwaya phela futhi ngomuntu wesilisa yabo nami ngomuntu othanda intombi yabo ngomuntu othanda abantu besifazane yabo. So maningi bese ama video engiwenzile ahlukahlukene kuyimanje ukuthi manje sengenza ama video serious ama video are real yabo. Mhlawumbe ngeke wabona isithembu sami ukuthi ngomuntu onesithembu yeah ngoba vele nakho ngisafuna impela sike sifike kuyona yeah but njengoba ngichaza futhi ukuthi isithembu sangaphela kodwa noma mfethu mhlawumbe kusuke kudidiswa thina ngoba sisuke sibuka fethu nje bese ngiyazi bese ngiwabuka ama comment bengibuza abantu ukuthi isithembu sangempela isithembu sami kanjalo yabo. So bese ngimdala manje mfethu ngimdala isikhathi sokuganga ngisenazo mfethu yabo. So mina ngomuntu mfethu owathanda amantombazane ngeke ngilongiyali nali yabo ngomuntu othanda amantombazane and now futhi ayangithanda amantombazane and futhi abantu bangicrush yabo. So nami mfethu njengomuntu othanda amantombazane ngibonile ukuthi no why not umuntu mekuthanda uzahlala ngoba phela vele phela ngesomthetho umuntu uyayikhethela futhi akhonto futhi usuke ephoqiwe vele nayo ukuthi hayi ukuthi phela abantu uyabazi ke fethu nanama comment because mina ngiyakhumbula ngiqala ukubona I think first video yakhe ngayibona ngazo upheshethwa kanjani lapha ulalela voice note Ntombazana kaze angasho ke leya ukuthi that one was content into engayicabangela yona ngayisebenzisa creative kodwa fethu kakhulu yabo yeah because fethu yabona nje kuma video yami iyona I content inama views amaningi angifuni qamba manga like angaze ngafika ku TikTok like ku 3 million views 5 million yabo. So that was a productive content yabo nje eyangisebenzela kakhulu because ama followers amaningi ngawathola lapha nababeyithanda abantu even beyipost on different social media and stuff. Ayiwa phela ehlekisa yona into eyifika ibe worth lapha umuntu wayevela ethi uyafika lapha ethi uyalalela vela athola into akayizwa yeah nami ngeke ngayitshela because into ezenzekalayo first into ezenzekalayo yabo ezenzekalayo first ngoba phela vele icontent fethi imnandi kanjalo icontent vele uma iphinde futhi isi reflect thina ezabantu yabo because South Africa mfethu yabo iyona into engiyithanda ngayo ukuthi ithina mfethu South African thina we are fun people mfethu uzosibheka South Africa mfethu nje ngokuhlekisa nangendlela mfethu ayigoqele mfethu igoqele because another thing mfethu about content yabo i-content mfethu
kufanele ube aligned ngento ezenzakalayo like ube relevant if umuntu like if nje mengingasho mhlawumbe abantu abenza ama content abantu abasafufusa abantu bafuna mhlawumbe ukufana nathi kanti into kanjalo ukuthi if mhlawumbe they create content because omunye umuntu kwakubuza athi awenza kanjani ngenza kanjani ukuze ngifane nawe yabo if like ngifuna ukcreate content ngenza kanjani like monzi content like be relevant yabo be relevant wenza into ezenzakalayo ukhulume ngezinto fethu ezenzakalayo vele abantu abazithandayo so like abantu bethu bayajolelwa akekho umuntu oyedwa ngumuntu wakhe futhi ke esikhathini I'm sorry mfethu kusho akekho umuntu oyedwa ngumuntu wakhe I'm sorry mhlambe kukhona la endlini mhlambe onomuntu uyedwa akekho umuntu onomuntu wakhe hayi futhi esikhathini samanje ngisho wathiwa fethu wedwa yabo lona uvele kuyena ozokuthathela ulanga ezantsi ku chat yakho ku WhatsApp yabo yakujwayelekile ukuthi ukude kakhulu usuke vele elindile like akekho like into engihlale ngisho face like kade nje ngi-advise abantu abaningi ukuthi bangibuza ukuthi why mfethu unesithembu yabo okay ngize ngehlisa umoya mangibaphendula ngithi mina mfethu one thing akekho umuntu oyedwa ngumuntu wakhe akekho namanje futhi ngiyasho ukuthi akekho umuntu oyedwa ngumuntu wakhe so bazoquleka abantu mfethu kunabantu oyetshela babodwa mfethu nakaphandle ayikona mengabe ujoyina nomuntu onemoto awu vele ay kuthi nathi siza traumatizer kwathina mfethu yabo even now I'm not saying ukuthi ngingedwa kubona but mfethu mina mangingathola mina ayahanjwa phela vele insizwa mfethu uyazazi ibekezeleli into enokuchitha phakathi ngoba uyazi vele ukuthi lo muntu usuke sehambile vele nangenhliziyo besomthetho isikhathi esiningi akujwayelekile ukuthi nje uhambe nje ngokuthi ukulaliwe kuphela usuke sehambile vele nabona ke yabo leyo kulala angazi ngamagine ukuthi umuntu wami mfethu nomunye umjida bendawo mase ngithi ngizomxolela athi baby ngiyaxolisa baby bekuyiphutha manje phela zabuzana nokuthi kangaki mfethu uyabona nanokuthi mfethu yabo during lento le the time benza lezi zinto ezikanje mengabe liphumile uyalibuyisela mfethu so uxolisa wenziphisa kanjani ngoba phela yabo kona ukwazi ukuthi ngayiphutha mfethu into engaka phela phela into nalokuthi lento idinga uqale kuchethe uqale kwenziwe i-appointment kuhlangana mfethu ungani mhlambe mfethu ungani nomuntu othi bese clubini bengiphuzile but naye akekho ngcono but nje uyazwakala kwakhe yabo bese clubini siphuzile I was drunk ungisebenzisile then kwenzeka kanje nami ke yabo ungcono umuntu kanjalo kodwa nje organizile wagibela I know base kuthiwa ayiphutha ngoba futhi usuke sazophinda futhi umuntu unyevele ngeyasayika vele usuyazi ayina kanye uyaxola vele usazophinda xolise futhi yabo and siyagoa ke vele ke nje umjolo ke nje la emzansi ke vele uvele nje no mina into engayisho mina mfethu angigoyi mina anginasikhathi sokuhetheka mfethu yabo nje mina ngomuntu mfethu ohetheka nje the time isincane mhlawumbe one day bese ngiyadlula lapha ngiyena umuntu ofocusa kakhulu ukuthi okay manje ngihethiwe ke manje sengizosticka la no mina nje angikho lapho kakhulu so even like umuntu wami engangijolela ngathi nje mase ngiyadlula yabo just nje so manje ama advantage ke mhlawumbe ke mfethu okuba nesithembu ke nanokuba nentombi yodwa ngathi wena imaphi ukuba nentombi eyiningi ukuba nje nesithembu ngoba nakhona ukuba nentombi eyiningi hlukile futhi kunokuba nesithembu because anga nesithembu vele kusuke kwabantu abaziyo ukuthi unabo yabo uma unentombi eyiningi thothe ukunyazazi vele uphila impilo yokufihla uyabona uhlezi vele ke lapho impilo usingasekho ezandleni zakho uyadelete yabo umsebenzi kahle leyo nto more than anything ngoba because ngeke ngasho ngathi mina wonke umuntu like ukesithembeni ukuthi asazi but ke kuphendula umbuzo wakho mfethu ukuthi yipi advantage ne so advantage ekhona mfethu ukuthi njengoba dingumuntu okade nginomuntu oyedwa but ngijola ngikwazile ukuthi ngibahlanganise and bawu2 manje and ngihappy inhliziyo zami zizimbili kahle yabo nginhliziyo eziwu2 so iadvantage lapho ukuthi whenever ngifuna ukubakhipha boyi2 ngiyakwazi ngibakhiphe boyi2 whenever ngifuna ukuba nabo boyi2 ngiyakwazi ukuthi ngibe nabo ngiyakwazi ukuthi ngishaye ngala ngiphinde ngishaye ngala advantage leyo mfethu so and futhi mfethu if ubheka isithembu sami ubheka abantu engizana nabo akubona abantu abalinganayo ngokomzimba yabo uthola ukuthi omunye uthe kube stifufu kancane yabo omunye futhi
akasona isilenda but ukuyela lapha yabo so nama season nayo ayashintsha ngithi yabo so khona omunye ngizamsebenzisa iadvantage lapho ngicabanga uyangifica la yeah so ngasho mfethu ukuthi ngihappy kakhulu ukuthi ngithanda nabantu ababili angazi face but nje lokho khona lo wahlezi bekhala bathi omunye abantu bathi ladies amayi mobu lokuthiwa manje ladies amayi senimenzani manje and ngiyithanda la nto futhi ngiyithanda nto futhi ngiyibona nje like i-trainer futhi bathi bamqama amagama bathi umgqomeni bathi ladies ama basho into eziningi ehlukahlukene yabo kuphela kumele ba understand futhi semzansi and especially uma uphambi kwabantu futhi ayikho nawe into ongayenza abantu futhi emzansi uyazi futhi because manje lento le ingiphathe kabi ngaze ngafika kuthini ngikhuluma naye futhi ngihlala phansi naye and then ngamtshela ukuthi no ngenxa yokuthi kanje kufanele ungasaqhubeki ne-dread so manje ngicabanga ama video amogcina mhlawumbe nibonile ukuthi useluke I don't know what's called opelepele kodwa but uselukile njengabantu bonke yabo because indlela ade bimbiza nga even naye bengayithanda yabo because vele kuyahleka emzansi but ezinye izinto zibhlungu yabo yeah especially phela uma ifika kuwena isuke imeme kuthina kuwena it's real life vele it's real life iyona ke into futhi difficult about le industry fethu and ayikho indlela mfethu uma uphambi kwabantu yabo uma ungabheka ngisho igenge ehlezi siyibonana ko TV yonke into mfethu abasawafundi ngisho kwafunda abanye ama comment because yiwo futhi lama comment uthi ayakudumisa futhi kakhulu ngesomthetho wona lawa bheke even nami most of the time yabo ngiyawathola laba kanti bathi ba criticize yabo so ngayifundisa ukuthi ama comment kakhulu angwanaki mangiposta angwanaka ama comment because angifuni futhi ukuthi ngingawa if ngiposta ngiwavala yabo angifisi ukuthi ngenze kanjalo but ngiyawavula awuphela umuntu naye nanokuthi nekugcineni sibuye siyithatha into siyifaka enhlizweni yakho phela ekugcineni iopinion yakhe mfethu umuntu nanokuthi isikhathi esiningi akusiyena nomuntu osuke ephumelele kwaleyo muntu uneyinkinga zakhe vele and mfethu inkinga esinayo kakhulu engifuna ukisho abantu abadala mfethu ku social media bayasihlupha mfethu bayasihlupha abantu abadala abanamafoni noma ku social media kakhulu bayahlupha mfethu into abantu abayishoyo kuthina ezinye sizibuza hawo umuntu kanje angazi ashinto kanje because imdala nje why nanokuthi ke mfethu kwesinye isikhathi mfethu uma ungena ku social media noma umuntu owenza into ekanje fanele mfethu understand ukuthi no ku social media vele kuyadlala sohleka akekho umuntu kufanele angene ku social media angene nama anger issues akhe nanokuthi azongena stress sakhe afuna ukugive wonke umuntu ku social media kuyadlalwa ku social media suke we are here for fun ngiyasho negama vele social vele yabo nje mfethu mingabe for instance mingabe ungena ku TikTok mingabe uzosayina in kuyashiya uyakhetha lapho ukuthi okay yabo nje ukuthi we are here for entertainment for comedy for fun yabo into ehlukahlukene ungazongena lapha ku TikTok uzokwenza into kanje umuntu vele angene phela ne stress sakuba ukuthi uyabona manje angene akhiphele kubantu ke base kuba inkinga lokho ngoba phela izofika le dokuwena omunye angene mfethu wathi ubaqedela idatha I know but no yabo nje umuntu ozongena athi umqedele idatha uyaphi social media ungena le data kuyafosa kanti bayafosa vele phela kuyafosa kakhulu and abanye bethothi bayafisa yazi ukuthi abanye abantu anqenela ukuthi ukugceke ngoba uthola ukuthi lempilo ephilayo iyona impilo naye afise ngazi ukuthi ngathi uyiphilo yena yabo kodwa manje akanayo igathi yabo ukubheka futhi ku TikTok especially ku TikTok abantu abaningi abanawo futhi igathi because uyamfica umuntu une account user something einamba akakwazanga ngisho ukuyibhala nana kahle utafica 0 videos kodwa leyo muntu naye uthi ufuna ukuzibona ngempela ekhipha something nanokuthi mfethu enye into abantu banomona yabo so abantu banomona abanye abantu abafisa ukubona omunye umuntu eyaphambili yabo so wena lezo zinto kanjalo fanele uzigade yabo nje mina for mina abantu abaningi mfethu abanganga nami abathanda ukungibona ngilike ngiphumelela ngenza into engiyenza because mfethu iqemaqinisweni mfethu like abantu mfethu banomona and kubhlungu mfethu ukuthi ubone umuntu okhula naye noma umuntu onganga nawe ephumelele edlula wena ikhona lonto even nami mfethu ngikubonisa wema mfethu uyangishiya ubani yabo ukhona umona vemona into ekhona yabo so as umuntu vele owenzayo noma umuntu oyazibona esephumelela it's very important ukuthi wena uzigade uzinake and futhi nabantu ozwana nabo uphinde ubabheke ukuthi
ihlo labo lisafana yini nelihlade bekubheka ngalo ukusawu wena yabo so into enjalo ngoba uthotha abanye vele umuntu usenze yonke into ukuthi ungaphumeleli kodwa uphumelela still manje usebona sengazuthi into zakhe ayisebenzi yabo agcine sekubona sengazuthi uyi-challenge yabo kuyena kanti phela wena uhlangane futhi naye yabo so manje ke kuona njengomuntu ke vele wena mfethu uzide mfethu kuma socials i-impact mhlawumbe mfethu ka TikTok compared to lawa amanye ama social media nje la kuthina nje South Africa uyiboni kanjani mfethu because mina I feel like engazuthi iningi kakhulu mfethu if ngingasho nje first like TikTok mfethu like i-impact inkulu kakhulu over the years nje like ngoba phela TikTok mina ngoqala e2021 yes ngifike eVarsity ibinkulu kakhulu kodwa manje ngimningi kakhulu ku Facebook iwona ngiubonayo like manje ngihamba kakhulu ngawo like but TikTok now ukhona is there because TikTok one thing about TikTok awufani no YouTube ama views akhona abamancane yabo but TikTok nje nge-hour ngenza mina nge-hour mina like ama views engiwenza ku TikTok like ngiyawenza mina 10k ama views most of the time ama video alipheli hour ngipostile ku TikTok ngingashayi u10k so into engisho TikTok kakhulu i-pressure ngakhulu abantu abaningi ba ku TikTok kakhulu so ama views awafani yabo like ngasho ukuthi kakhulu uTikTok iwona ongenzele impact kakhulu yabo iwona onginyuse kakhulu but no Facebook now mina manje because uFacebook wami I think ngaw create like ngo-April but manje October manje but like ngama followers nami ngingazi ngayijethi ngifika kona but nje ngasho ukuthi I'm more kakhulu ku Facebook now ngoba phela vele uma uzobheka even because nami nombuzo wami ngubuzela khona in terms of ukuthi ama content creators because bakhona abantu othola ukuthi umuntu is a content creator kodwa akakasiboni mfethu isidingo sika TikTok yabo kanti uyakwazi nanokuthi uwavuse futhi nalawa amanye because uma utrenda ku TikTok kancane vele ukuthi inganyuke vele following yakho ku Facebook inganyuke futhi ku Instagram because manje iyakwazi ukuthi ifike kubantu lento yabo because nje into engifuna ukisho kakhulu nengifuna ukuyiveza kakhulu yabo for most abantu mhlamba baculayo abenza ini like nje naba create content akufanele mfethu like if mhlambe wena okay udume TikTok or no ama video akahamba kakhulu ku TikTok so ukuthi wena uzofocusa kakhulu ku TikTok amanye ama social media ungawanaki abalekile nawo futhi abalekile even though na ku Instagram unzima face into engayisho Instagram is very hard face wona nje engine following incane nakhona because awufani namanye ama social media but bangifollowa nakhona but wona unzima kakhulu kunalawa amanye so ngiyazama ukuthi ngibalance but for Twitter no Twitter for ukukhokha ke iyiphi ke ngathi wena ikukhokhela kakhulu kona lama platform ngasho kakhulu ngithi angazi mfethu but imali singithole kakhulu ka TikTok mfethu ka TikTok wona usengenzile imali kakhulu TikTok because into eziningi eqhamuka nemali ziqhamuka from TikTok noma like ngithola inboxes from different people abafuna engage nami companies abafuna ukuthi basebenzisane nami ngithola kakhulu ku TikTok for the past like 2 years yabo so kodwa manje bathi ngisho nje qala ukuthi manje mfethu Facebook yabo Facebook manje uyangiphelele Facebook uFacebook into right ngayo ukuthi vele wona it's more like it was more professional one it's more professional compared to lawa amanye because lawa amanye uyabona ukuthi umuntu mfethu yenziwa and kugcwele kakhulu futhi kuona so manje ke abantu mhlawumbe osuke wasebenza nabo because ngabona lapha nami ngithi ngibrowser ku page lakho ngabona lapho uthi uke waphatha nothuli lapho uthuli bandlamuka imuphi umsebenzi mhlawumbe abantu osukwasebenza nabo la eThekwini ke nje manje ke nabo abaphusha yona icontent yabo nje ngikhula mfethu ngikhula bengibuka kakhulu mfethu othuli uLeon Gumede omthandeni mfethu naye ngisebenzile kakhulu na umthandeni ngikhule nje mfethu ngumuntu owabuka kakhulu kade ngihleka mfethu kade bengihlekisa like ngibukela kubona ngifisa ukuthi mhlambe ngelinye ilanga nami ngifane njenganabo and iphupho lami likafezeki ngoba angakafani nabo bona they are way better than me but nami ngiyafisa ukuthi nami ngifane nabo but nje ngangihappy kakhulu ukuthi ngisebenzisane nabo njengobantu abade ngibabuka ngikhula ngithi no ngiyafisa ukuthi ngisebenzisane naye mhlambe mimi ngaqala nje ngothuli ngisebenzisana kakhulu naye beshoot ama video le eCatholic ngakubo
kubo kade shoot ama video nje ade shoot i-episode ade bisibiza ngeSlay Queen Returns emakhaya mhlawumbe ngiyayibona nje besikhala kakhulu lapha besikhala kakhulu lapha isikhalile ke mina ke if ngenza i-content bangifaka kakhulu nesimame yabo because vele namanje yabo nje isimame siyangithanda kakhulu singivumile but ke yeah mfethu awuthi mavunywa uyibona phela usukuvele phela because yiba abaningi mfethu kunawo yonke into uyazi ukuthi oloba bakuvuma vele ngoba usuvunywe yiso vele yeah so ngaphinde futhi ngasebenzisana no Leon Gqomu sishuthile nama video futhi naye mfethu umuntu ade ngibukela kena uLeon mfethu noma enze njandini abafuthi laba push content kakhulu on YouTube abanama views amaningi on YouTube who are making money through YouTube kakhulu yabo ngaphinde ngasebenzisana nomthandeni ke mfethu nje phela uDlamini star vele njengamanje la eThekwini vele hayi uNkulunkulu ama-content creators uyilemphe mfethu yabo ake angazi mfethu akekho futhi ongathi mfethu khona oqhudelana naye uhamba yedwa mfethu yabo lo umuntu ayina nokuhlaphe futhi ungathi uma ufuna ukukhompyutha nawo ngakhompyutha kanje ngoba akakhiphi futhi kakhulu futhi nabo bonke yabo nje compared to laba abanye bakhipha inqwaba yama-video ngonyaka lo umuntu ancane ukuthi ngonyaka akhiphele 30 wama-videos kodwa manje ama-views mawuthi wabheka mfethu ubone nawe uthi and i-content yakhe ihlelekile mfethu yabhala lwamuntu ihlelekile mina kade ngibona nje ngisho uSkhindi manje uthi sebesha uSkhindi manje futhi uSamile uDlamini star yabo ile variety vele mfethu esiyidinga la eThekwini because I feel like mina mfethu uma ukuthi singana more of content creators who are making money mfethu online even nane industry like thina mfethu we can be better off because manje sekunama alternative amaningi mfethu okwenza imali because impilo iyabeza mfethu esikhathini and futhi yabo nje mfethu imali kakhulu ayikho esikoleni kakhulu imali mfethu iku entertainment ngihlale ngisho kanjalo ukuthi imali ayikho kakhulu esikoleni but sifanele sifunde ngenxa ukuthi abazali bethu aba-understanding kakhulu they want a better future through isikole yabo so ilapho lonto leyo but nje imali kakhulu iku-social media mfethu ku-entertainment ihlukene yaningi-ke mfethu lokho so nje ukuthi nje kusetshenzwe mfethu hayi kona kumele kusetshenzwe mfethu so ke manje ke as a content creator ungathi mhlawumbe imaphi nje mfethu ama challenges usuke wabhekana nawo nje mfethu abe major mfethu and wa overcome kanjani lawo message lawo ma challenges because phela we need abantu mfethu to recognize futhi uma bephinde because abantu bayithetha ubhekana nezinkinga mfethu uma bekubona usulapha bayithetha nje impilo uya cruise kanti we are fighting these things mfethu every day betha khona ama challenges mfethu i-challenge yokuqala nje engayithola nje eyinkulu yangilimaza kakhulu ngahekelo account ya TikTok because uTikTok kade uyilona nje ithemba lami la ngempela bo like I think kwakunini angisakhumbuli kahle hle but nje I think kwaku 2021 yesinaba followers ama followers ay 150 because nganga 160 bangisha phansi bangiqomba phansi ave kulula mfethu ukuhacka ku TikTok mfethu that's another thing mfethu ku TikTok yabo nje mfethu ade ngibuka manje abafowethu ade behekeliwe ukuthi phela nami ngizange ngivele kakhulu because kukhona message eyingene lapha ku email for abantu abahekaya yabo like nje for abantu abanza kakhulu ilokhoza i-content nabantu abanama followers kakhulu ba attack bona kakhulu so kujwayelekile ukuthi ngene email not a message email back email bathi bafuna ukuverify you know so wonke umuntu vele uyafuna ukuthi abe verify yabo because njoba senza ama content nje mina ngiyazivuma ukuthi mina ngicwembe yabo so ngina expectation ukuthi ngingaverify anytime yabo so mangena imessage kanjalo ngiyaqhoma ngithi yabo ngiyafisa imali nawe vele mo verify yesibona ukuthi okay sengizolokhuza manje impumelo sengiyayibona so bangiqomba phansi ngenxa le ukuthi okay mina ngangena ku-link ngalandela ama step ngiyayibona futhi nami sizokwenzeka ngiqomba phansi so yona oqala challenge engayithola maningi ama challenge amanye ngifuna ukukhuluma ngawo kakhulu because abuya be personal kakhulu yabo so amanye mfethu ke ukuthi mhlambe uyothi uhamba eTown uthola abantu besilisa most of the time yabo bathi wena uyibona ukuthi uyini yabo nanokuthi mfethu abantu abanayo indlela yokukhuluma yabo abanye abantu bakufisela umono abakufisela into enhle yabo bathi nangu lo mjida lo yabo bakhuluma into ezikanjalo ezibhlungu khona mina mfethu mina ke ngumuntu ke oye nje anginandaba into eziningi yabo anginandaba nje mfethu anginandaba so
ivele umuntu ocreate izinto ema content kanje kufanele ube nindaba yakho into eyisho abantu kanjalo nawo so ilawo ma challenges lawo nje mfethu akhonayo mfethu amanye but engingafuni ukuthi mhlambe ngiwasho nanokuthi ke mfethu yabo i-standard sempilo kufanele futhi uphinde ushintshe yona challenge ekhona leyo ukuthi i-pressure bakhona yabo ngathini ifethu somuntu okezingene enjengana nama ngisho mhlambe sengiyayiphakamisa ukuthi kanjani yabo but ke kube difficult ukuthi ubonakala endaweni kade ukhule uzovela yabo so kube challenge yabo nje mfethu mina mfethu kade ngithenga kakhulu eThekwini yabo so i-pressure kakhulu manje sikhona ukuthi akusafanele ngibe seThekwini kakhulu impilo ade ngiyiphila kuqala ngisakhula sekufanele ngithi kuyi-adjust manje mhlambe ngithi ukumove to the next level mhlambe ngishintshe from eThekwini mhlambe sengimhlanga yabo ngenxa ukuthi the level mfethu akusafanele nami yabo angazi noma ngithola ngaphela abantu mfethu uyabazi nawe ukuthi ungagcina uthi uyongena esitolo ungangena ngaze kuphela 2 hours kwesitolo so lawo ma challenges lawa it does make sense and futhi abantu abaningi mfethu abama creatives iyona nto even ngisho nama actors amanye othothi wafica ngisho ko TV iyona nto mfethu uthola umuntu estrugglesha ngawuthothi impilo mfethu ayikahlangani kahle emasentini ngaleyo ndlela ukuthi sengathi ushaya gateway wena njalo yabo kodwa manje uthola ukuthi ngenxa yabantu indlela mfethu abavele babe iyona mabe kubona uyabona and uyabazi ke bayashutha abantu mfethu babhala izinto bayathe gana futhi tshela wena mfethu like nje iyona impilo esiyiphilayo leyo ukuthi nje ukushutha sifuna ukushutha but ayikho bento esingayenza ukuthi nje njalo mfethu ngisho mfethu kuthiwa une stress yabo mfethu wenza umsebenzi onjengani wami akufanele mfethu ube umuntu okuvezayo ukuthi uneyinkinga ngani njalo mfethu mohlangana nomuntu ethi ufuna ukwenza something now kufanele uhleke ulandele lonto leyo because at the end of the day akufuna ukuthiwe hayi lona uyayitshela wenza ini yabo usizibona usehlukile nabantu because one thing sonke sabantu yabo so into enjalo nje plus mfethu sonke phela sabantu futhi ngeke size sibalekele leyo nto futhi uma umuntu uyadinga vele ukuthi ube nama emotions ahlukile umuphi lo muntu yena lo abantu abafuna ukuthi abe ne emotion eyodwa yabo ungathi ushonelwe namanje mfethu ekhaya uthothi ushonelwe ekhaya sekumele uhambe uhleka yonke indlela lena mfethu andakwazi mfethu ukwenza lokho akwazi sometimes mfethu ngeke mfethu uhlale njalo uhappy sometimes umuntu uzokuthola mhlambe kade usenkingeni yabo mhlambe njengoba usho ukuthi mhlambe ushonelwe ngeke mfethu ngithole ngihleka lapho ngeke ngikwazi ukwenza lokho but indlela ozongivuka ngayo no uyayitshela mfethu lo kanti sometimes fanele understand ukuthi no I'm going through something yabo angaphela sabantu vele nathi kahlahla umuntu mfethu ukuthi uphezulu lapha nakusho ukuthi awusasafarish wena kulezi zinto lezi abantu abasafarisha kuzona kunjalo yabo kodwa ama fans phela wakuboni kanjalo mfethu ama fans yabo because ngisho ubookiwe mfethu uma uzo entertainer bakufuna lapho kufika uhype ngalendlela yabo and iyona into yenza ukuthi abantu abama creatives bagcine mfethu sebemandla kakhulu edangamizweni yabo ngenxa ukuthi bafuna ukuthi ama emotions abahleze kwi status yabo and yasilimaza leyo nto kakhulu yabo yasilimaza kakhulu and nazo lezi zinto lezi mfethu kuyenzeka even sometimes zikulidele to depression ne anxiety yabo wena ngikuzwile ukuthi vele azikuphathi kakhulu kodwa uma uzizwa ukuleso state wenze kanjani ukuthi uphume kusona mina bese angene umuntu like ozibandakanya kakhulu kuma drugs kanjani indaba yokuphuza yabo so angasho ukuthi ekuphumeni mfethu nje ngiyaphume ngivele ngiphume enkingeni mina ngivele ngiphume angidingi mhlambe ngize ngiphuze or mhlambe ngenzeni ngiyaphuma enkingeni ngiyazikhipha mina we are realize ukuthi hayi lento it's not worth it because vele kugcineni uthi sometimes it's all in your head futhi yabo it's not even really ngesinye isikhathi yabo isuke isekhanda lakho so manje ke uTira ke nimaphika ama project ke ngibona wapusha noTira because ngikubona ngathi lapha eAfro usunokuba mningi makwenziwa izinto lapha bese ngingafika nje eAfro mfethu I think last week kade ngeAfro Face kade khona mfethu kade siyoshaya naye some music even though ngingekho mina because I believe ukuthi mhlambe ekuqaleni kwami because I wanna involve myself ku music because ngangikhuluma noTira ngamtshela ukuthi no we have to work and then into yokuqala ngibuzayo nokuthi uyakwazi nokucula so ngabona nami ukuthi okay there's pressure because nami ngiyafuna ukuthi ngelinye ilanga ngibe there because
I believe mfethu ukuthi Tira yabo so ngiyafisa uhlame ngelinye la ngisebenzisana naye because so Ovele vele uyacula vele. angiculi but ngizocula. Okay uzocula pitjana. Angiculi ngizocula. I believe ukuthi Gqomu mfethu it's all about it's not about ucula kakhulu. Okay. Angeke ngibuze. Hayi kabe yabo. uTira he vocally like angazi ukuthi ngesingisi but yes yes but mfethu kukhona abantu la abanika ithuba ukuthi okay nizongiculela kanje mina ngizofika sengisho lapha yabo esho into ezimnandi kanjalo isihlukahlukene so I'm aligned there nami yabo I know it's not like ngizocula and stuff kanjalo no but nje mfethu just to give people abantu abazokucula kanjalo hayi ngoba phela vele Gqomu mfethu Gqomu nawe uyalibona vele ukuthi ina wonke umuntu ifaka wonke umuntu Gqomu even nawe nje mfethu ungafika lapha futhi hayi igama lami kanje wenzele yonke into kanjalo yes manje mawubheka liya trend kwalona kanti yabona uthukuzini ukuthi they are bringing it back ibele kwalona Gqomu and into yethu ke mnethekwini ngilithandela lokho Gqomu lothi into yethu la eThekwini kahle hayi nami mfethu Gqomu bese ngiyalithanda vele Gqomu ngiyalivuma Gqomu liyabuya kusho njalo hayi ngoba phela ngisho ipiano namanje kahle ukusho nje ipiano mfethu litrenda ku social media base litrenda kakhulu legoli la eThekwini namanje mina singahamba mfethu siye nje la hleli khona izintwane lokushini thola ukuthi nje kunebhadu nje house party ngeke uzulufice ipiano yes even kusemnyango even ema clubini most of the clubs mfethu kusuke kukhala Gqomu mfethu kusuke kukhala Gqomu because wona music unyaza kakhulu unyaza kangcono ngisho ukuthi ipiano alokho ipiano limnandi mfethu bayalishaba futhi ipiano but Gqomu kakhulu thina ipiano sinokudlala Sunday kakhulu kahle somthetho ngeke nje one Friday ngempela sithi siyosha isicathulo ukuthi wesobe sidlala ipiano kusuke kusho umshunqisi lapho yabo and enye into mfethu that I love about uTira yabona uTira uyakwazi mfethu ukubona umuntu ukuthi lo muntu mangamthatha ngimfake la angakwazi ukuthi because namanje uyakhumbula ukuthi umshunqisi thina sayezomshunqisi kuphela khona ingoma ethi ithina phela ngoba khona ingoma esamuzwa kuyona ememeza kuyona umshunqisi yabo ememeze ecula wonke umuntu walalela ukuthi hawu lo muntu ememeza kanje uTira wabona ukuthi yazi mangamthatha lo muntu ngimfake la eGqomini lo muntu lo uzophuma angenza something because if uzobheka kakhulu futhi ngicobheka nje mhlambe ulokhuza lona ngumfethu lo osebenza ecombination manje okamncube umduduzi mncube mfethu uvocal yakwazi ukucula so ucula kahle ucula kamnandi awukubheke mfethu ngabona ivideo yakhe lapha ku YouTube uTira emthatha from esegate Afrotainment kuthiwa asingene afro manje yes uthiwa asingene because yini uyakwazi ukucula but akazange amfake Afrotainment ngenxa yokuthi uyambona ukuthi but wambeka lapho yes into eyenzayo uTira into ayenzayo leyo because okubuke manje abafowethu laba khona abafowethu la kuthiwa ama-cycle apusha abafowethu lapha but uTira wabanika iplatform ukuthi okay manje ngendlela engiyivuye ngayo ukuthi okay ngiyanika iplatform manje sebenzani ke nani pushani nani nginivezile kubantu pushani nani yabo so uTira umuntu kanjalo mfethu ngendlela engimbone ngayo so he's a great guy uyasebenza nabantu hleze ehleka mfethu ikhona phela ukuthi abantu bafuna ukuthi baphushwe wena kahle ngoba ngesomthetho abantu vele abanjengoTira it's not what they can do and everything for wena because nabo banento zabo they are busy focusing my career abo akekho mfethu umuntu busy njengoTira yena into angakwenzela yona ukuthi akulethele iplatform yabantu then when you continue with your thing because khona abantu othola ukuthi wena umuntu uzofika shaye leyo content ezobaletha labantu mayise befikile usiyahluleka ukumaintain istandard and mayisehluleka ukumaintain istandard usezoceka bona labantu kade bezama ukumphakamisa ukuthi abaqhathelile bekumele sengikude kabi mina ngoba phela uma usebenza vele nama celebrity mfethu ukuza nawe nento yakho and then continue with your thing yes just ukuthi nje mfethu bakuveze and then mase nawe uyazenzela because mfethu I believe ukuthi wonke umuntu efeselane zamele fanele athi naye mase lakhe igama athi mina ngangikhona nami ngazenza ngizange vele ngibekwe lapha but nje mfethu muhle umsebenzi mina ngavuma kanjalo ngithi muhle umsebenzi awenzayo mfethu uMakoya naso ke manje la eThekwini uma ubheka ke mfethu singenza kanjani mfethu ukuthi sizame ukuthi sikhulise yona industry ngithi nje creative space nje mfethu
from yona into enoku-acta mfethu doing comedy singenza kanjani mfethu ukuthi sisikhulise le spirit because mina I feel like le spirit we need more of it yabo ukuze kwathini ukuthi size sikwazi ukuthi siye phambili because manje people mfethu are doing izinto abangayithandi ebuthothi umuntu likhona italent ngapha ngokuthi kodwa manje space asakhakile kahle yabo Hey, Viz, just give yourself a time, Viz. Just give yourself time. Ayikho into esifiso ebaleni nje usimulala ucabanga Viz ukuthi manje ngizokwenzani. Mina nje njalo mfethu mangilala ngivuka ekseni. Ngisuke sengivuka with something in mind. Ukuhlamba izophazamisa. But nje mfethu ukucabanga uyibheke nayo ukuthi okay, mina mfethu ngiphiwe ephe mina yabo. Because mfethu baningi abantu mfethu aba gifted. So omunye umuntu mfethu wenza ikhozi umbonsi nawo. Ayihlangani nje naye and yamhlula futhi iyamngisa ngenxa ukuthi uyasho student central uyawubona student central uma ukuthi into vela kuyona yakho ukuthi uyabona mfethu yabona yabo base uyazama uyabona mfethu yabona ukuthi uzama ukuthi kube yakho yabo noma kungeyona yeah so nje student central abona manje mfethu ku right yabona uma ngibheka mina even nane gang mfethu abantu indlela abaphumelela ngayo mfethu from varsity yabona Howard no Westville I feel like mfethu banalendlela mfethu ukuthi abantu because baningi abantu abaphumayo mfethu abadumayo abaphuma kulama varsity compared to iPMB because thina lapha ePMB campus izinto mfethu ngisho business nginibona lapha ePMB thina we were the first people to push movement business because in 2018 tina when we started izinto enama business sayiqala kahle kahle in 2017 kwangekho nalento ukuthi abantu abadayisa iRes kwakuba ilezo zinto nje yabo and then tina we flooded yabona ku space senza sure ukuthi and uma ufika la eThekwini people were already selling uyafika ewindini yabo ngoba phela uma uyi student ngesomthetho mfethu awukwazi ukuthi ungabheka nje to study kuphela mfethu awukwazi mfethu yabo ilento engengisho ngithi yebo mangiyibuka mina mfethu yabo mina mfethu angisazi ngisho date ya NS5 use ungena nina angisayazi because mfethu ngiyazama ngayo yonke indlela I'm so proud of myself ukuthi I'm making money ngibe ngifunda ngoba creative wami yabo so iloko hayi ngoba phela uma uzolinda wona plus amanye ama student uthola ukuthi nasekhaya futhi sekuvele kubhekwe wena phela the moment uqala vele nawo basoku varsity uthola ukuthi kwasekhaya vele abekho nanabantu abangako futhi asebeke baya lapha so uvele ahead mawusazophinda ulokhu uqhubeka ubusaze simo sasekhaya ukuthi kungena imali yeqolo noma kungena imali engaka wena usabhizi usafuna impilo because igcinisa ibiza futhi nanempilo uma ungaphanti konje bese khona abafowethu abaphushayo bese bavarsity ngengibona ukuthi no la baphusha so omunye bese uvulile i-tuck shop yakhe udayisa ama chips wenza abanye bahlukahlukene abanye uthola ukuthi kule mali ya NFS abayitholayo bazovula iRes bazovula mhlambe badayise amagwinya ama fried into kanjalo so labantu bayithola imali and wethu make big money futhi imali encane ngoba phela iRes mfethu akudlalwa iRes yabo uma udayisa even 1000 mfethu ngosuku mawukuthi into yakho ngempela mfethu uyidayisayo neRes futhi inkulu inabantu abaningi ngeke mfethu ungayenzi leyo mali ngosuku yabo ngeke ungayenzi leyo mali and it goes a long way mfethu yabo it goes a long way ukuthi nje into enkulu akufanele ube lazy mfethu ukucabanga don't be lazy to think yenza mfethu cabanga mfethu lemhlabeni mfethu imali ikhona mfethu imali ikhona just ukuthi wena sebenzisa umqondo wakho uthatha imali we collect ngoba phela nathi nje ububona siphushana sonke sizama yona imali mfethu sonke sizama yona mfethu akekho umuntu ongayizama uma uzohlala nje uthi hayi wena mhlawumbe ngizoba nesifasi ngithole lo 350 incane kwali mali ngesomthetho eqhamuka government imali eqhamuka government engathi ngakufica uvele nawe yabona upenetrate ibase ethile mfethu making sure ukuthi nawe uyayivula iminyango because phela siyadinga ukuthi iminyango ivuleke mfethu yabona siyadinga ukuthi ivuleke ukuze nathi sifithe ini kuyona yonke lento because bese imali ya government incane yakho imali ya government but uwena uwedwa nje imali ungayenza using yourself using your mind like not like using yourself ukuthi stay better not like that kanjalo because abantu khona bese abantu bethu abenza lezo zinto kanje sibone bese masidlula phela thina sabantu abahamba ubusuku yabo sibone bese umudlula la ku Florida yabona mfethu khona le ndawo le edumile la eThekwini kephi this place kuthiwa nje thola la mfethu ngamanana phansi yabo mfethu Devonport awuyazi yazazi le ndawo lezi yaphatha
umphathi wabantu mfethu asikwazi ukugceka wena umphathi yeah asogceki ngoba phela nawo okay umphathi wakho uyawazi na umphathi wami wambe into ekusebenzelayo yazi ngcono mawuzozazi na ukuthi lezo inkinga uzodlula kanjani ekuzona mase ifika ngoba manje kuba inkinga mawuzofika uyifake into vele ezodala inkinga bathi uma sezikhona inkinga usuyamangala na ukuthi awulezi inkinga ilethwa yini ngoba phela bakhona nabanye uthoto mfethu bagcina baqedile ngisho ama degree beyisebenzisa yona leyo nto akusiyo vent esingathi ayipromote yabona ngoba bekhona abakulwela ngoba phela South Africa bekhona mfethu yabo kulwela ukuthi akube semthethweni eSouth Africa even kwakhona kumanje yabona lokho because lento le like I've done some research ngayo kuya ngimali khona mfethu abakwenzayo uthola emgaqweni khona abakwenzayo bese endlini bayenza uthola umuntu uzobizwa ke sendlini and lo muntu lo ushaya imali enkulu khona abakwenzayo ama clubini athola imali enkulu khona abakwenza kuhlukahlukene people like make money ngokusebenzisa imizimba yabo not like judge lo wasijudge isizwe mfethu yazi ukuthi ngathi umhlolo sekulethiswe idayisayo abengazi athi umhlolo udayise kunetsizwa mfethu idayisayo hayi nami mhlawumbe ngakwenza phela lo nje mfethu lapha 2.5 ukuyibhuka uyabona lapho ubhuka 3 hours ngoba phela uyazazi insizwa ngeke ngabizi vele I know but no but like bengingakwazi yabona namhlanje ngangena la kulo mkhakha phela bese yive mina bese mina ngivumile mina mfethu mina ngizivumile hayi fana phela belu uyivume mfethu I think mina yonke into fethu it start with you yabonga somthetho we will never buy into anything that you are selling uma ukuthi wena yourself awuyivuma oqala nje iyona ngesomthetho into ehlukanisa mfethu umuntu o right nomuntu ongekho right akukhona ukuthi physically mfethu siyafana umqondo futhi indlela esibona ngayo thina mina akekho mfethu namanje mina umuntu engeke ngambona enza into egreat engazivumanga yabo wonke umuntu owenza into egreat uyazivuma kuqala ukuthi hayi mina ngitswempu yabo konizobantse because namagama futhi phela yadala futhi kugcineni yabo yonke into oyishoyo with your mind nawe uzolandela yona futhi yabo kwakhona nangendlela owenza ngayo mina bese ngivumile mina bese umsebenzi wami engwenzayo ngiyawuthanda nami futhi I'm so proud of myself ukuthi emsebenzini engwenzayo icontent engiyitholayo khona inzuzo engiyibonayo khona inqubela phambili engiyibonayo hayi ngoba futhi qhubekani wafethu abantu nje bajabulise ngoba phela yiyo mfethu sifuna abantu aba stress nezinkinga eziningi kakhulu eSouth Africa ukuthi singane stress siya stressa lezo inkinga vele ngabona nje mina bethi stress mina angisazi futhi stress ntathe ngayigcina istress nje stress ayi bandle stress kusiyami so manje any project mhlawumbe abantu that they can be looking forward to nje azobe involve phakathi okay bengingakafuna ukusho lokho but khona iproject engihlelayo bafethu khona iproject engihlelayo I'm moving isingisi face isingisi face phela akusilula imlethu lolu I'm moving bafethu to music manje I'm moving to music bafethu I want to engage myself to music content zoyikhipha but angijahile because ngifuna ukukhipha into professionally into ezohita into ezoshaya umhlaba wonke but ke I don't think this year ngisalungisa kodwa but there's something coming because bengike ngavakashela khona eAfro ngibonile ukuthi okay kusetshenzwa kanjani and I'm willing to work zizokhala ngeke mfethu put in the work bro put in the work mfethu ayikho enye indlela because enye indlela khona umuntu ozothi kumina nomuntu ozothi ebuka mhlambe le show athi kwayi content kwenza ukuthi yabo emhlabeni mfethu faka mfethu whatever mfethu ngena kwizinto eziningi mfethu ngena kwizinto eziningi ushaya amahlaya uyacula wenza ini konke mfethu konke kwenza iyo vele abantu bayamultitask mfethu abantu khona mfethu abantu yazi mina khona udokotela lapha udokotela lapha esikoleni like mfethu udokotela ngizoyazi usebenza like I think like 4 hours yabo so udokotela part time uphinde enze ezinye izinto like ezimngenisela imali cabanga udokotela ukuthi njengoba udokotela bese uhola like 60,000 aphinde futhi aede komunye umsebenzi uthola imali enkulu ngoba vele lesikhathi samanje sesidemanda lokho ukuthi you must have many things if ezikulethele ozenzayo so omunye umuntu uzothi usamkele sifuna ukushaya music manje asikazi simuze ecula oba usengizocula bona nje abalandele bona balandele ukudla kwendlebe futhi khona noma khona yini then sebeka decide la yeah kuthi okay I know samkela ayiqhubeka into ukwenza mfethu music now yabo so because mfethu enye into mfethu yabo mwenza into wabuka ama comment mfethu kakhulu ukuthi okay la
I know no la even mfethu khona izinto esizenzayo noma izinto esizipostayo ukubona ukuthi wena uyitshela ukuthi right yabo but mase usubona izinto nokuthiwa khipha Samkelo khipha mfethu lokhu bekungafanele ukwenze lokho yabo because kuyisiphazamisa abantu yabo so kakhulu mfethu uphinde ubalalela abantu usibenzana for example mina ngumuntu olayelayo Maskandi yabo ngumuntu olayelayo Maskandi yona phathi ngidlala kakhulu yabo ngidlala Gqomu ngidlala konke uthi bese Maskandi ngulalela kakhulu ngiyabukela kakhulu mfethu SK mfethu Manqele umthandeni Gqomu onilezi vele icinto ngiyabukela bese kuyena bese uyamjita umshovu wenkani mfethu uprofessional wamjita umsebenzi wakhe mfethu uprofessional ngiyawuthanda indlela enza ngayo mfethu ngiyabukela ke nakhulu ngasho ngithi kumina mfethu uyinkosi kaMaskandi ngasho kumina idebate ngiyazi debate inkulu yes iyo ngithi mina kumina yabo so ngiyabukela kakhulu mfethu umthandeni mfethu lo muntu uyaphusha mfethu lo muntu uyakholela kwento ayenzayo yabo and lo muntu loya kakhulu uyabuka mfethu ama comments into engeke ngibuke ngayo uyabuka abantu uthi bafunani kuyena because into ebalekile kakhulu it's not about wena ukuthi wena wenza ini I believe lo muntu mfethu uyabuka ukuthi okay abantu bafunani ngibanike lokho uyimanje iParis mfethu igoqa umhlaba wonke and mina I believe ukuthi iParis izohlanisa unyaka ngendlela mfethu streamed ngayo umhlaba wonke ingoma ejajulelwayo ingoma mfethu enama views amaningi eqopha umlando kuMaskandi and futhi umlando mfethu ongakazi waba khona even abaculi abadala omgqomeni esibahloniphayo nabo abakazi bafika lefike khona hayi ngoba phela manje ukuthi vele kuMaskandi uma ubheka mfethu uMaskandi kuyona lamajana hayi Maskandi ukhule kakhulu mfethu yabo Maskandi mfethu kakhulu mfethu the past 2 years past 2 years mfethu Maskandi wenza kakhulu mfethu kona yabo this year hayi no ayona manje akusafani nakudala mfethu besike sixoxe nje even nanenye inkabi yami nami sikhuluma ukuthi ethi yena hayi kwasiza ukuthi kungene labafana bamabhotela la kuMaskandi kwaqala kwaride ngoba before thina uMaskandi besathi bawudlala uMaskandi uzohlekwa nje so yani ngisho abafasithi babengabhukwa mfethu abaculi bamaskandi uzodlala efasithi umculi kaMaskandi yabona mfethu manje uMaskandi mfethu hayi mfethu uphethe mina ngokwami mfethu uphethe even mfethu uthola ukuthi kuyilokhuza kwi-event enabaculi beGqomu egcwele kakhulu nje into ezinganyana uzoba khona umuntu ozofike athi akusekhaya la afike mfethu abantu bacule mfethu bajabule wenze yonke uMaskandi hayi ngoba phela bawukhulisile nabo nanokuthi labafowethu engazothi sebeyushaya manje umqondo mfethu sebesebehlakaniphile ba creative mfethu for example nje umjabulisi khona ingoma yamjabulisa ekhiphile umuntu ocula uMaskandi but mfethu uke wakhipha mfethu ingoma enebeat efavor wonke umuntu relevant ukona wonke umuntu ethinda wonke umuntu ekutheni namapedi ayangena nabasuthi bayangena yabo namazulu ayangena kodwa futhi umuntu uyabheka ukuthi Maskandi futhi yabo so ba creative kakhulu abantu abenza Maskandi manje hayi ngeke mfethu so manje ke ama sponsors ke mfethu because ngiyafuna phela na uthi sikhulume mfethu nama sponsors nje abantu mfethu abakhona bakusiza ngakho lapha nalapha yabo singasali sesibashiya ngaphandle mfethu ibaphe nje mfethu that we can mention yabo okay okunye nje bafethu engifuna ukuveza kakhulu ngingasho ukuthi egqokeni abegqokeni sikancane mina ngihambe ngiyothenga ingubo yabo so kakhulu ngigqokisa abafowethu nje namhlanje mhlawumbe nabona ukuthi khona ngigqokile ucishe kufana yabo so khona mfethu ade ngihlangene naye izolo wathi no mfethu ngigqokile ingubo zakho ngigqokile ingubo zami mfethu for free just nje ngifuna ukuphusha ibrand nami khona abafethu abaphusha njalo nathi ke mfethu abantu abakhona ku-industry asiziqhenye futhi siya appreciate sibaqoqa into zabo so nje nawe jacket le ngigqokile le isilachi esiphushwa umuntu mfethu kuthiwa ulungele ehlala emlazi ebe ngifunda naye so uyaphusha naye mfethu so nami ngiyameseka so nje baningi mfethu abantu abafethu abafikayo lapha bazongilokho khona mfethu usebenza nje lapha ku West Street khona mfethu usebenza lapha West Street ekuthiwa udeal ingobo zakhe ibhazi deal they are branded clothes zimnandi mfethu uyaphusha into yakho iphusha iclean udayisa nezibuko ezinamamira uthola ukuthi mhlambe esibukweni uzofaka isithombe sakho nomuntu wakho into enhle nje mfethu ba creative abafethu leminyango so abantu abaningi mfethu uyabona ukuthi no lo muntu lo mfethu uphumelele just ukuthi udinga promotion udinga umuntu olapha ozomenzela lokho so
mina nje mfethu ngiyasebenzisana kakhulu nabo abantu abafowethu abaphushayo ngiyabaseka futhi anginankinga nabo and ku right mfethu ukusupport local mfethu right ukusupport local because phela local is lekere masikhuluma eqiniso into zethu mazingavunywa la izovunywa ubani bayingavunywa ithina because bona labantu laba mfethu ibona abantu abasifollowayo ibona abantu abenza zonke lezi zinto ibona abantu abasibika la abantu abasibukayo abantu abasupportayo yeah ngoba thina sigcina sesimandla kakhulu la koGucci uyayazi vele ipressure yethu emzansi ukuthi ebe nawo ama celebrity abantu uthi ayifakela ifake eGucci mfethu ubhizi usifakela ipressure usifanele ubani lona uyazi banga umngabaze mfethu ukuthi uyathi ufaka ifake mfethu umuntu umazi ukuthi mbukhulu uzoyitshela ivele unayo ngempela leyo uthi kade uyifakela ifake ayithenga ngo300 mfethu la emashanganeni yabo so nje iloko mfethu kosekana semhlabeni mfethu kuphilwa ngabantu akufanele ukuthi nawe masusu ne platform masu uyayitshela kanje nawo wena nje masu ne platform sebenzisana nabantu uphile nabantu ungayitsheli even yabo mina bethu ngithini ukhona abantu sokuthi bafuna ngibe la bekhona so mhlawumbe ne birthday omunye 21st omunye uhost event kade ngi-event nje yasele UKZN from usise ngizwana naye omngani wami yabo so ayikho into ezonginika yona ayikho imali ezonginika yona but mfethu I was there for ukuthi umuntu ngiyafuna mfethu ukuthi event yakhe ibe successful kanje yabo so bakhona abantu abakanjalo sokuthi mina ngizothi no mfethu na ungangikhokheli but nosuthi angiyazi mina mfethu potential yami yabo angazi ukuthi mina ngifuna but mfethu ngiyabona for umuntu umuntu sokuthi thola ukuthi no ngizothi no ungangikhokheli just maybe provide for transport ukuthi no ngifike lapho and binde abantu bajabule ukuthi okay lokho uzifisela umuntu kanje kanjalo so sometimes I find ube imali kakhulu yabo ube imali kakhulu and ngilokhuze lapha ku Facebook ngihlambe ngiphusha ama promotion yabo usothi umuntu omunye uzongikhokhela kanje ufuna ngimpushele into esize kanje yabo nje izolo angilalanga cause bengilinde u12 kuthi kushawa u12 khona ingane nje ade siyivotisa yabo so I competition ade she has to like have more likes than others to win the competition yabo so kade siyiphusha nje bese siyiphusha ukuthi okay iwine le competition so they paid me umndeni wakho angikhokhela ukuthi okay cela usiphushela kanje okay we prize ade ngilokhuzile ngiyibekile so ngabaphushela and then ngama kade ku10 I remember ade ku10 ngama ngenxa ukuthi sengibona ukuthi like ngiphushile ngendlela nami engikhokhele ngayo nendlela engibiza ngakhona so kwafika intombazane yashaya dlula kulama reaction ade ngiwaphushile mina so wathi usiswa nginbox wathi ngicela mfethu ngiphushela mfethu ngizokukhokhela yabo so ay ngasho ngathi no mfethu phela asebenza imali la ngisho ngaphakathi mina ngisebenza imali yabo ngabona mfethu bayedlula intombazane bayedlula mfethu bayedlula I was like no mfethu ingane lena mfethu angenzele lento le engayenzela mfethu ngayenzela ngayiphusha mfethu kuthenje mfethu ngicanga uhlambe ade shiyana igap ade shiyana ngakube 100 direction kanjalo and bengilong lead until mfethu ngize iwini lo cause and usisi mfethu ngikhokhela imali wangisendela wangithumela imali so into engiyivezayo ukuthi sometimes mfethu kufanele ungabe kakhulu ukuthi ngifuna imali kakhulu uwazi ukuthi usiza abanye abantu nayo yabo ngoba ngasikhathi umuntu uplifter vele mfethu uthola kwa wena you gaining more kaloko nanokuthi mfethu ungabi nawe kakhulu mfethu even though phela uzazi ukuthi wena okay into yami ngiyayenza mfethu and ngintswempu kuyona okay musa phela mfethu ukuthi nawe ubize kakhulu fana noma usestore if mfethu uzothola ukuthi udayisa ama chips ayi10 wadayisa ngisho kwezinye izitolo ayi10 kanjalo wena usuyabamba ngosolana bazothenga abantu bazotshela ukuthi okay lana mfethu kuyabiza la bonke abantu bazokwazi lokho so nawe if nawe umuntu ophushayo mhlambe wenza content or even umuntu professional like umsukubiza kakhulu abantu ukuze bakwazi ukuthi baqashe abantu bakwazi ukuthi like when affordable yabo so be affordable umuntu hayi ngoba kubalekile phela ngoba phela egcineni izona izinto vele ezikhulisa kwayona imovement vele lama collaboration we need them because wena wazi ukuthi sometimes uzothi usiza umuntu ufice ibani la umsiza khona umuntu yabo ufice nawe umuntu othothi ubuzomdinga because impilo mfethu one thing esiyibonile impilo yonke into connected mfethu ayikho into connectile to anything yonke into isuka from something to something yabo something akho kulula nanokuthi uzidrive uma ukuthi we understand the space odlala kusona
So ke manje ke wena ke mfethu because ngiyathanda abantu ngibabuze lo mbuzo ungathi yini mfethu South African dream mfethu kulesikhathi nje sesiphila kusona because I feel like it's something that we need to like redefine mfethu as abantu manje sebephila kulesi sikhathi because sesikubonile okuningi akusebenzi mfethu kade kuthiwa hey this is the South African dream lesikhathi samanje nje ungathi mfethu yini South African dream for umuntu nje youth mfethu still growing up now still looking for izinto nje eziningi mfethu in life to happen. Yes ngeke bese phela bese ngisisizima isingisi akuhle mangicacisele bese like the dream Akuphela ama dream mawuzobheka ngani uyabona ama dream thina nje ngeke ngiqale nje ngo1976 because I think that's the first one namanje satshelwa ngayo from move from iAfrikaans to English yabo noma phela kubekisa kuyafana vele because besuka kwabanye abacindezeli siya kwabanye yabo kodwa kwadlula futhi emva kwalokho kwathi why no idemocracy ukuthi akuvotwa abantu kuwini lafika futhi lelo phupho waphinde kwathiwa futhi hayi umetric uhamba uyevarsity mfethu ukuze uzothola umsebenzi ube right uzoretire kahle yabo nakho lokho sekucollapse yabo manje we need like a new dream mfethu for 21st century mfethu for abantu mfethu abanjengathi umqondo uthola ukuthi vele uvulekile because le youth yamanje umqondo awulele mfethu umqondo usabalele mfethu yabo akwazi ukuthi ngathiwa ke idream isafana ngesomthetho yabo because baningi namanje abantu abanayo lento ekuthiwa it is the dream ukuthi ube no matric ube nevarsity uyevarsity kodwa abasebenzi ngathini like ngicabanga ukuthi idream kakhulu manje ukuphuma manje ukuphuma mfethu uphume like uphume le South Africa kwamanye amazwe si engage kakhulu namanye amazwe cause umnotho kakhulu kwamanye amazwe yabo so ngicabanga ukuthi idream yona leyo ukuthi asike siphume manje like mhlambe sibe more like njengoba kuthiwa kuzoshintsha currency nje like uBRICS kanje so asike mhlambe ukuthi sebenzisana namanye amazwe ngicabanga ukuthi ngaloko futhi khona mhlambe ukuzovela mhlambe ngingazi ke phela noma futhi kufuneka ukunje badusho nje ukuthi we move from democracy kanjalo so I think nje ualign lapho hayi ngoba phela namanje abantu ave bekusaba ke ukuflya abantu ke balani uyazi la emzathi vele umuntu ithambo lami liyofela ukuthi ungazi uba awusethe uyofa phambili ayi nami yabona nami futhi ngiyafisa like ukwenza kanjalo yabo mhlambe kuflya kungcono futhi kodwa yabo nje ukhamba ngomkhumbi bra angeke mina futhi yabo nje lapha futhi yabo kusukufana nosi nje futhi uyilengise emgodini nje landa futhi nje ngiyaphenduka nominini lapha ifika guys isize because niyifiye let's hold up back ifethu ba ngone ibhano yabo ibhano ifethi ngcono futhi ngcono ibhano ngiyakunqamela ibhano yabo umkhumbeni futhi phela bese ulwandle bese station njana minini uyabona plus akekho umuntu ongapredict iweather fethu olwandle ungayifaka up nento ukucheck iweather lapho olwandle and bese yonke lento le yaziyo vele iweather yasolwandle exactly yabo ukuthi phela international market fethu uyabo mawuwathepha la international market buka ngani yabona ubani uKhabib noma ubani lo waduma ngokuthi wayethi nje manje ngaba ukuthi unama followers amaningi lamuntu international market fethu the sky is the limit fethu lapha yabo because so nje ukhamba fethu engage nabantu thina sesaba kuya phesheya yabo ngathini asikakaboni ukuthi singenza kangakanani masiphesheya because imali ephesheya iningi mfethu iningi imisebenzi iningi yazi uma ubuya no$100,000 la emzansi usuyimillionaire usuyimillionaire yabo so nje abantu abaqala ba explore bacabange kabusha benzi bangafuni ukuhlala kakhulu la emzansi yabo nami iphupho lami uthi nje ngiphume ngeke nje nami explore ngihambe imazwe even though ngazi ukuthi kusayinto ekude le kodwa nje nami sifiso sami leso kanti futhi ungathuka fethu uma ungathola ukuthi it's sooner than you think yabo because manje awazi yabo njengoba kwayona icontent ikhona online you don't know ukuthi ubani ongayibona yabo phela lezi zinto ishintsha yabo impilo fethu sesiyibona ukuthi impilo it can change in a week it can change in a month yabo impilo fethu into ongeke uzuyazi ke somthetho ingakho umuntu uhlezi uready yabo ukuthi opportunity uma ifika I'm grabbing it yabo by both hands and ngeza sure ukuthi I'm moving with it yabo because ngampela ayiyona yanokha fethu mayike yanokha futhi yakufica ungekho ready izodlula iyadlula yabo ngeke isihlala impilo nje yakuthatha phansi kubeke phezulu ikuthathe futhi phezulu kubeke phansi so nje ukuhlala nje ola kakhulu nanokuthi ke if now umuntu ophezulu like fethu
zama nawe ukuthi nje uzivule into zakho yabo ngoba phela mfethu angeke uhlale phezulu fine nawe uphinde ube nento zakho ukuthi mangabe mhlambe sikuvele izinto ukuthi uyawa ube khona into ubalance ngayo yabo hayi ngoba ungakho mfethu nje uma artist ethu thina awa mfethu umuntu abe broke ngalendlela ungayazi lo muntu lemali kade ifika yena bengasatholi ngisho into eyodwa nje ezoqhubeka imenzela imali eceleni uyabona because phela kuyadingeka izinto vele ukuba nezinto zakho mfethu mina iyona into ke esengiyivaluisha more than anything nje manje empilweni mfethu because ngikubonile ukuthi ayikhulumisi into zakho mfethu yabo into zakho wenza noma yini ofuna ukuyenza isikhathi ofuna ukuyenza ngaso ngeke awulokhu udinga uyochazela umuntu ongena vision ukuthi hayi ngoba uyabaza abantu into uma ingayibona fana nebhola yabo nje ibhola umdlalo webhola umdlalo webhola fanele uhlakaniphe kakhulu because ungalimala noma inini ungayika ngisho noma inini ibhola awuhlezi ukuthi wazi ukuthi le showcase la kuyohlala ngikhona ebholeni mangabe mfethu ungena lapha ebholeni yenza sure ukuthi okay kule mali ngithola because iningi imali ebholeni open up business mfethu ezongenisela imali wazi ukuthi okay noma kuthiwa ngiyaretire because mfethu ungavela uphuka kade sibona uphaka nje ephukile mfethu ephukile kabuhlungu uphaka phelile angisho ukuthi mhlambe icarry angazi phela kodwa nje mfethu uma usuphuke kanje mfethu kancane usumdala kancane mfethu yabo akubukeke lapho mangabe kuthiwa uphaka akanayo into azophila ngayo because ebholeni after ibhola ayikho imali oyitholayo kusephelile kwayona le career uthi u40 usukusuretire ku40 exactly so u40 kusempilo empilweni yokaphi lapho sizongenela abazukulu wenze yonke lento so finally uvule nawe amalokhoza nawe into ezongenisela imali eceleni nje hayi ngeke mfethu hayi yabonga nje mfethu kakhulu mfethu yabo for being part of the podcast so manje kumuntu ke ofuna ukuthi abe in contact with wena noma mhlambe ofuna mhlambe ukubhuka noma ufuna ukuthi akusebenzise in something ukupromoter angakuthola kuphi nje ngicela mhlambe sibanika ama social medias uma ukuthi nane number mhlambe awunankinga nokuyikhipha ungayikhipha kodwa uma ukuthi ayikhona inkinga mina bafethu ngitholala ku TikTok, Facebook, Instagram ku WhatsApp ke bafethu angitholakala ngenxa ukuthi ngangakwenza lokho ama message aba maningi kakhulu but ke if ufuna ukuxhumana nami noma ufuna ukungibhuka noma awufuna mhlambe content ufuna ngikuphushele yona ungangibhalela i-email ku Samkelo ithi samkelo@vuyani13gmail.com ilapho ngizolala khona ngibhala into zami khona o mhlambe ke akuyenzeka mhlambe ngiphendula ama DMs ku TikTok ngiyawaphendula ama DMs ku TikTok ngiyawaphendula na Instagram na ku Facebook futhi ngiyawaphendula okay no thank you so much my brother ngibonga mina mfethu thank you so much mfethu sisivala ke nje mfethu kunomuntu ke lapha emakhaya nayo stuck mfethu ongazi ukuthi kufuneka aqale kuphi mfethu enzeni ukuze impilo imuve yipi advice mhlawumbe ongamnika yona mfethu engamenza nje nayo ukuthi amuve mfethu yabona angahlali ndawonye for umuntu mhlambe okanjani mfethu uqeda isikole mhlambe umuntu nje impilo noma athiwa nje umuntu nje because abanye thothi kwasikole siqedwanga kodwa manje ufuna nayo ukunyakaza mfethu ngabe ukuthi nje mfethu kuloko okutholayo mfethu kuloko kutholayo because ayikho umuntu ukuthi akatholi lutho mfethu kuloko kutholayo mfethu vula lokho ungakwenza nawe udayise lo udayisa khona but into ebaleka kakhulu ukusave kuloko kusavile kuzokwenzela okukhulu like invest imali fanele vele uinvest ukuze uthole okukhulu invest le imali etholayo incane invest uphume kodwa ukuhlala emakhaya kakhulu mina bese angiyonto engikholela ukuhlala emakhaya kakhulu hayi emakhaya phela akuyonto engikholela awekho mfethu ngempela kuvalekile lapha emakhaya yabo so mawuthola ithuba nje uvela uphume mfethu suke nangakini yes usuke nangakini ufike lapha yabo mina emakhaya mina ngithanda ngokuhlala emakhaya mangifika emakhaya ngifika lo 2 days 3 days ngiphinde ngihambe because I know ukuthi impilo ayikho kakhulu lapha but ngiyathanda because ke ekhaya ngikhulele khona ngiyathanda ukuthi mangifika khona ngibone ukuthi oh la kanje ngibone nabantu abadala but nje akukhona ukuthi ungahlala khona but for umuntu o push business kakhulu officer something mo lapho sebenzisa ithuba cabanga lapha emakhaya ukuthi ungenza kanjani mase uyaphuma ungene emadolobheni uphusha impilo kanjalo uzoba successful nawe ube right hayi ngeke mfethu ngiyabonga kakhulu mfethu vele upopile already mfethu yayibona indlela ophusha ngayo mfethu ngoba vele ukupopa mfethu
kahle kahle ukuvuleka komqondo mfethu ngesomthetho abantu abaningi bayitshela ukuthi sesisho mhlawumbe sekunama million ebhenki pop up fethu akukhona uma million ebhenki ukuvuleka komqondo ngoba ngasikhathi uvulekile umqondo nawe azoflow mfethu yabo wena ngiyabonga nje mfethu kakhulu for being a part of the podcast yabo nakubonga mina mfethu ngiyabonga ukuthi ngibe part of the podcast bafethu siyacela ukuthi please subscribe, please engage with podcast. There's still more to come, I'm sure. Yeah. Hayi kuseza mfethu kusakuningi kakhulu. Yabo itheko sifuna vele ukuliphatha kanje ngesomthetho yabo. Yeah, kuningi kakhulu mfethu. Yeah, nami ngijabule kakhulu mfethu. I hope bafethu abantu bazo engage kakhulu so the podcast bakujabulele futhi ukuthi baphinde babone more people. Njengoba esho mfethu sisazokhala nje sisazokhala. Please subscribe and share kubalekile ukushare kubalekile mfethu kakhulu abantu abaningi because manje umuntu usikwazi ukuthi sivele nakubantu bakhe thina besingaveli nami nje ngiqhuzela kakhulu abantu ukuthi mingabe ngenza into bashare mfethu bashare khona abantu abaningi abazobona yabo yeah ngoba phela vele into trend kanjalo phela ama likes mfethu and sesikhathele mfethu ukuthi le gang yase Joseph mfethu iyasiguqisa because i gang yase Joseph kuma podcast ama views yasilimaza futhi noma uyibuka nawe vele ubona ukuthi le gang yasithoza ngoba nathi zisho ukuthi nami yabona kwa mina ngeke ngicaba kwake goal ngithi ngoba ngiyabona phela mangathiwa egoli zovele la mancane yabo and ala autotana ama views a specific kakhulu ukuthi okay le ka Maskandi ngoba vele uma sokhuluma iqinisa ama views aku Maskandi like because thina ama podcast siyawathanda thina ngifuna ungasho as ama students kakhulu iwona apusha abantu kakhulu kulokhuza ibona ba engage kakhulu kulezi zinto lezi online because bane internet yes but they have access to data bathola mali data ba connected ku Wi-Fi thina engage kakhulu so siyazithanda lezi zinto lezi so vulana ama podcast bafethu ukusetshenzwa hayi ngeke mfethu ngiyabonga kakhulu kusamkelo mfethu for being part of the podcast and nawe mbukeli ukuthi ubusabukile lapha emakhaya enza sure ukuthi uya subscribe click notification button ushare umsebenzi. Thank you so much. Lumkile Zinyanga signing out. Ngiyabonga. Thank you.